sanibonani bantu basesouth afrika igama lami ngosiphiwe ndlangamandla um from kwahlabisa um uh, endaweni yasemabhokweni so nami ngingowesifazane nje ongathatha entweni but oyi-hasla um udaba ngaluzwa ngaluzwa kudala and from twenty-twelve that time ngangisebenza esinye isitolo sisulumane and ngagcina ngo-twenty-twelve kuloo twenty twelve ngagcina ukusebenza kuleso sitolo kwafika omunye uprincipal eh wale sisikole okuthiwa iIntuthuko Primary School eh esisendaweni yakwahlabisa but siphatha kohlabisa nonngoma kwenye indawo okuthiwa isinkonkonko indawo esemakhaya kakhulu eNtula kakhulu kanga ngoba kuleya ndawo akahambe ngisho imonto oyumast uhambe ngezi냐o imonto ishemigqoqeni kude and then uhambe ngeenyawo zoyofika kuso eh oprincipal wa ngaleso skathi wayekhona ngakho lo mnyaka mm ngabe muzo ekhuluma noboss wami ezobika ukusizi iboss yami ayisulmani ngisebenza esitolo somayinform ezobika usizi lesikole labhikaneni nasu ngale yomnyaka leyo and then ngoba isingisi babuye bengasizi kahle so kwase ngibiza uboss ukuthi angizolalela ukuthi uprincipal utheni so eke kathi becoxe bekhuluma naye nami ngikho na lento yahlala enhliziyweni yam from there ngaleso sikhathi yonke leminyaka lento ngiphila nayo ngizwa inhlonwe kokhosi nami ehlupheka ngiyakwazi ngikhule nami ngomntwana osokolayo ohluphekayo so yahlala ke lento enhliziyweni yami ngaleso sikhathi until today nginesifiso futhi ngiphupho ukuthi ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi nibasize kulisa isikoli and then ngathatha umfanisana wakhona ngawushutha ngawugcina nga cause u-principal wayeilethie i-simple kwasho ukuthi-ke um AM. amasulumana wakhona ukubasiza cause i-infomu yayibiza kakhulu wayekela kanjalo-ke cause abantu abahlezi bebheka imali ngaso sonke isikhathi yasima kanjalo-ke le nto leyo and all along ngiyabamba lapha engibamba khona ngiyazabalaza ngiyabeka okunye phezu okunye uinhloso yami ngiphikelelwa ekutheni ngiyosiza lezi y'ngane because le nto iyangihlupha ngaphakathi enhlizyweni yami nasemqondweni from that twenty-twelve onti to-day and uh, i lost i-information kathi sho omkhulu inamba angisenayo and i-fowund out ma ngiya kulesi sikole ukuthi uprincipal wangaleso sikhathi washona and ngiya kanongoma esekhethi yakwa education emangifika khona i found out ngihamba manje sengisifuna se re-gain form ukuthi umphathi wasasekhethe umhloli siwashona naye ngahlupheka ke yonke leminyaka uthole ukuthi nami sometimes anginayi imali sometimes nami angikhi khaya ngiyayaluza ngalapha nalapha nalapha ngibamba lokhu kufukayo ngihlupheka ke ngifisa ukuthi ngfike khona and mangifika ngathola ukuthi bonke laba bantu abayesendleleni nami yokungilegela ukuthi ngcine ngize ngfike kulesi sikole sebeshonile bonke even usisi omunye wayisebenza nomhloli esekhethwa kanhla ngamandla naye atasekhe emhlabeni so nganga ngahlukumezeka ngeleso sikhathi but ngaqhubeka ngizama ngibekelela cause ubingakapheleli ngenze amashumithi awu 99 ezingane zamantombazane and let me tell you ukuthi ngiwenze em efactory ngafactory eThekwini la khanda khona because ngafuna eboss yami ngachumana nayo ngathi ngicela engiphe ama directions ukuthi ngifike because mawu ithenga eDitolo inform ibisebe yithengile bona belande bafactory maswe ithenga kubona ibiza kakhulu so ngoku unkulunkulu ke wangisiza ke wanginikeza information ngahamba ngaze ngafika efactory eThekwini la ukuthi ungakho ni info and ngasho ukuthi mfune info mingaka bangitshela ukuthi kuzoba into engaka ngasebenza yonke leminyaka ngisebenza kanzima ngaze ngayithola ippuphula bekhane liphumelela kulonyaka ka20 kwa2024 bekhanike kwenze kake so bengicela ukuthi wonke umuntu onguzwayo noma wonke umuntu obonayo cozimpostilela na ku Facebook bengicela ukuthi bengifakele isandla noma ngathi ufaka i10 rand it's okay leyo 10 rand izo wenja ubuhluko kulezi yayingane bengicela nje wonke umuntu ongaba nosizo angisizi angifanga ngiphe lokhu angipha khona ukuze ngkwazi ukuthi ngiqhubeke cozama umazane already aseqhokile but ashoda ngamasokisi nezicathulo khona abantwana abangenaze icathulo abahamba ngeenyawo abafana angikhonanga ngokwezimali ukuthi ngifikilele kusizini abafana abafana angibenzela ngalutho ngoba ngokwamasente angikhonanga bengisalwa ngokwamantombazane coz kuyihlazo kakhulu ubone intombazane igqoke into ekhwebikile uthola ukuthi sometimes iboboka ingxenye futhi sometimes iboboka ema emathangeni kanti izwe alisekho kahle abantu mabibuka izingane zabantombazana kusekho so ngathinteka ke so ngale ngamanje sengikwenzile okwamantombazane but ngicela ukulekelele ektheni qhubeke ngithenge umfaniswa nawabafana andinabo ngibathengele icathulo e namasokisi namantombazane ashoda ngentathulo namasokisi ngicela ukuthi ngilekelele kufacebook ngiyatholakala igama lami engitholakala ngalokufacebook ngubahamba amatlogo mahamba amatlogo and then uzobukhuluma nami ke abanye ngicela bend inbox ku ku-facebook ku-whatsapp inambe yami engiwatsapha ngayo uzero seven nine six eight twenty seven three zero two le namba iyafoneleka futhi ngiyawhatsappa ngayo yilapho-ke engitholakala khona kuma-social media ungiyabonga uma isicelo sami sizogcina siphumelele kuzwa wonke umuntu othanda ukusiza ebese eyangisiza angifakele lokhu angifakela khona ngingabonga kakhulu uma kungenzeka lokho eh ngizocela ukuthi abadinga ukufaka abakufakayo eh ngizom ngizosenda inamba yami in... la kui-whatsapp i in account number yami but inamba yami le ewu o ngilinke ngayo ku-Capitec. iyona engilinke ngayo i-bank engielisebenzisayo ngisebenzisa u-Capitec, iyona engilinke ngayo kwa-Capitec. ngingafaka bakufakayo ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngiyosiza lesiasikole iy'ngane esezi zonke abantombazane nabafana kulesiasikole um uh, abawu ninety nine sebebonke but mina ngikwazile ukuthi ngenze iyimfumo yamantombazane ewu-ninety fo amantombazane kuphela ofuture form iningi kuneingane zabantombazane ingane ziza endapa zithola nga 2222 ama info kulokho ngibonga uNkulunkulu amandla ngiphe wona ngoba lento ibihlezi kimi iyisilonda until manje ngaze ngakwazi ukuyenza so kwakhaneni ngikhululeka namemphefumulweni nasenqondweni inamba yami engilinke ngayo uCapitec Bank engisebenzisayo u0796827302 kukhona abantu abathanda ukuphosa lapho bengiphosele esivivaneni ukuze ngiqhubeke ne-phroses ngikwazi ukuthengela abantu abafana abantu abangabafana i-infomu yabo ngiphinde futhi ngibuye ebheki ngoba kuney'ngane ey'hamba ngezinyawo kubafana namantombazane ngihlanganise nami nengihlanganisa nakho ngiphushe futhi ngikwazi ukuthi ngibathengele izicathulo ngiyabonga kakhulu unkulunkulu esazoniphi amandla ngoba yonke into siphiwa unkulunkulu amandla wenza yonke into nani sazoba namandla othintekile enoma othintekayo right now ngicela ukuthi na kwakhombisa ukuthi na uyathinteka bcause mina ngathinteka ngaleya minyaka but iphupho lamekhani lenzeka manje but unkulunkulu will do izinto engakazi uucabanga ukuthi engakwenzela zona ngangakaze nami ngicabanga ukuthi lento ngayenza the way i-infomu edula ngakhona nami ngingathathi entweni but lokhu e ngikutholayle unkulunkulu vele ngimbone nje ekwandisa nami ngingazi ukuthi kanjani until ngaze ngafinyelela so ngingabonga kakhulu msizisamausizile bone ku-facebook nawe ngase ngithi a ngibone uhlezi usiza abantu abaningi nami awuthi ngibeko lami usiza ukuze ngisizakale ngiyosiza lezay'ngane isimo asikho sihle akukho mnandi and then nginayo futhi inambe ka-principal abadingi ukuxhumana noprincipal nginayo futhi inambe yomunye umisi lo engishuthe nayo ey'thombeni zami misi abaningi nginazo iy'nambe zabo um e, kakhulukazi lo osebenza noprincipal ngingabanika uku-confirma but -videos and pictures akhona umsebenzi engikwenzile to prove ukuthi lento ngiyenze ngempela and ngizimisele ukuthi ngiqhubeke nayo until kuze kubese ekugcineni ngiyabonga kakhulu unkulunkulu ise nisazothola amandla okuthi ningilekelele